Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uManqoba Mnqithi usephinde wagadla kulabo ababemgxeka kulandela ukubhaxabula iKaizer Chiefs ngo-2-1 ngoMgqibelo odlule. UMnqithi akazange azinake iziphakamiso zokuthi wachezuka kulokho bekwenziwa ngumanduleli wakhe uRhulani Mokwena. Ngaphambi kokuthi kuqale isizini, lo mqeqeshi waphumela obala wakubeka kwacaca ukuthi uzolungisa ezinye izindlela emidlalweni wabo. Njengoba bekulindelekile, lo mqeqeshi oneminyaka engu-53 ubudala ungene ngaphansi kokugxekwa ngesikhathi sakhe sokuphatha esaqala kabi futhi Sundowns yakhishwa emqhudelwaneni we-M10 8. Ama-Brazilians ajike ekhoneni kulandela ukuwuqala kahle umdlalo wawo wokuvikela isicoco se-Betway Premiership ngokunqoba kathathu kulandelana ebhekene neSuperSport United, Marumo Gallants neKaizer Chiefs. Iphinde yafinyelela esigabeni samaqoqo ku-CAF Champions League ngemuva kokuhlula ompetha baseSwatini eMbabane Swallows. Ngicabanga ukuthi bekuwukungazi kwasekuqaleni ukucabanga ukuthi kukhona esikushintshile ngoba ngicabanga ukuthi sengezile, kodwa akukho esikushintshile. Kwesinye isikhathi emphakathini lapho abantu begxumela eziphethweni bengakabuzi, ugcina usunezimo lapho abantu becabanga ukuthi kukhona okwenzile kodwa kube kungekho. Kusho uMnqithi, iqiniso beliwukuthi besifuna ukukhuphula ijubane lokudlala ngoba besiyiqembu belingaqinile kuma-transitions, besiyiqembu belingaqinile ekuhlaseleni, siyiqembu elingenabo ububanzi. Bekufanele sithuthuke kulezo zici ngoba zibalulekile kakhulu empumelelweni yanoma yiyiphi iklabhu yebhola. Umphakathi wethu unabantu abaningi abavele bafinyelele eziphethweni, abazihluphi ngokubuza kodwa banezimpendulo, bavele basebenzisa ipeni nephepha labo ukubhala noma yini abayithandayo. Ngakho ungaze ucabanga ukuthi angikho msulwa ngoba mina angikaze ngishintshe lutho, ngisanda kungena. Yize Sundowns ike yadla isicoco se-league yasekhaya kuphela nesicoco se-African Football League ngesizini edlule, uMnqithi uncoma uMokwena ngamagxathu alethwe yiqembu ngaphansi kwakhe. Amasandawana nawo aqhamuke ku-Champions League nasemqhudelwaneni yezindebe ezintathu zakuleli. Sengihlale kulesi sikhungo iminyaka eminingi futhi ngiyazi ukuthi yini ehambe kahle nokungahambanga kahle, futhi ngiyazi izindawo okumele zilungiswe. Kusho uMnqithi osethembise ukuthi uzoyiletha indebe yesibili yompetha beligi. Futhi kumele ngincoma umsebenzi omuhle owenziwe ngumanduleli wami ngoba muningi umsebenzi awenzile uRhulani omuhle futhi osiza iklabhu efanayo manje. Ukube bengiyisiphukuphuku futhi ngingenalwazi noma ngingenakho ukuzithemba, ngangiyofuna ukushintsha yonke into futhi ngize nezinto zami, kodwa ngangingakaze ngikucabange lokho futhi kwakudida ukuzwa abantu bekhuluma ngendlela ababekhuluma ngayo.